Ngakho-ke ngifuna ukuyinaba kanje ukuze umuntu angadideki. Intombi umuntu wesimame noma umuntu wesifazane ophilisana naye, ongayenzanga lutho, ongavelanga kubo futhi kuba waziwa. Waziwa mangabe waziwa ingane lezo ukuthi usibare ngoba igama lokuthi usibare noma ungashadanga ngasikhathi samanje. Uyaziwa nje ngaloko gama le, kodwa awaziwa kahle kahle kubo ngoba uvelanga wenzanga lutho. Intombi yakho leyo. Noma ngabe nihlelisene mase ufuna ukuyela kube ngabe yena noma isikanjani. Kodwa wena umuntu wesimami noma ngabe wona umuntu wesilisa ozothi uzwana nomuntu bese niyahlukana, kubalekile ukuthi lo muntu loyo bese uyamgezela. Uyageza ususe ithunzi laloya muntu ngoba phela umuntu loyo kwahlangana naye ngokucansi, ukhumbula ubulala naye ndawonye, bedlile isitshelo esisodwa, belishaka ispoon, lishaka teaspoon, lishaka ikomishi, lishaka konke, lishaka umbhede nalomuntu. Ngakho-ke uma ngabe ngabanga nje esandweni lwenu sethidesade ukuthi lihlukane, kubalekile ukuthi uhambe uyenyangeni ikugeza ithunzi lakhe. Akuyena awugezi umuntu makashuyile kuphela. Uma ngabe umuntu bokukhomitted relationship naye senithembisene nina ngoba ukuthi nizophila usofasilahlane, wangahambi kahle, uyamgezela lo muntu loyo ngoba uzobanga ini umkhokha ukuthi ushiwe abantu besilisa wena njengomuntu wesifazane, noma wena njengomuntu oyisilisa ushiwe abantu besimame. Ubona abantu bathi angalast emjolweni, umjolo uyanisa, umjolo akukho konke lokho. Khumbula ukuthi wazwana nobani wabopha naye ifundo lomshado kwelenyanga. Yes, basho njalo. Kanti cha akukho njalo, wena obona ngathi abantu besilisa abadlala ngawo. Ucabanga ukuthi unebhadi, ucabanga ukuthi uloyiwe, ucabanga ukuthi unechitho. Awunaso isichitho. Isichitho ukuthi loya muntu loya wahlukana yazange ususa ithunzi lakhe quma eli akushiye nalo. Yeah, we have a message.